Mangifika lapha kulendlu kukhona abantu abakhuluma, umfundisi uhlala esihlalweni bamkhothamela abakhulumi labantu. Anginazo ngibabona labantu before. Asikaze sibabone. Singangiqala nje ukubabona. Okay. Yebo. Bayamkhothamela labantu, umfundisi ahlala esihlalweni bamkhothamela kodwa abakhulumi. Abakhulumi. Shuthi ke usenjalo mina ngiphaphame sengisegaqweni. Shuthi ngisiza omunye umkhulu mengisiza ngathi kade ngifakwe inaliti emzimbeni, ngijove ngeinaliti. Shuthi bese befuna ungenza umhlatshelo wesithwalo sakhe umfundisi. Bendlondle noPhapha Ekhanda enhlana sezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Le Black Live TV igama lohlelo ke impande ezama Afrika, kanti la uhleli noKing Sicaka wakaluqa. Sizodinga indaba nje ethinta ukuthwala nokuhlushwa ke izithwalo nokwazi ke ukuthi kwenzekalani ezimpilweni zabantu bonke nje generally. Asike loda dabeni lwethu namhlanje siza ukuthi ngabe sihambele sethu namhlanje size ngani sizosixoxelana. Sawubona ma. Yebo sawubona. Ninjani kodwa? Siyaphila njani? Hayi sikhona nathi singezwa kini. Hayi sikhona. Ubani uma? Igama ngosindisiwe Mbatha. Ngokudabuka ngidabuka eStenga kwathi eGroundville. Yebo. Ukhulele khona Stenga? Yebo ngikhulele khona. Awusathi usibeke nje ngokukhula kwakhe eStenga useyintombi nawe usayitshela ukuthi hayi le ngiyiphethe ngophuma naye emshadweni. Shuthi ngikhule ngiyingane bekade igula ihlushwa imimoya. Ihlala ngokugula nje ihlushwe imimoya. Hayi ke ngithi mangikhula ke ngikhule bese ngihlale noma mncane. Mangihlala noma mncane aloke ngibona ukuthi ngihlushwa imimoya. Angitshela ukuthi likhona isonto engase lingisize. Angithathe angicele mama wayesaphila. Abe siyangicela kuma wami ngihambe ngiyohlala naye eloke ngiyisaye kuleli sonto lela elisho. Hayi nangempela mangifika kulona lesonto ngifike ngikhulekelwe. Mangikhulekelwa kube ngathi kuba ngcono lemoya le iyehla. Yesonto likanjani leli? Amaluthela? Isonto labasindisiwe. Okay. Yebo. Hayi ngikhulekelwe ngathi imoya iyehla kuba right. Ngigcine sengihlala khona ngoba kuthiwa ngizothola usizo ngisizakale. Ngigcine imoya iphelile. Hayi ngihlale ke khona. Beloku kushuthi ngigcine sengiyiasha ke khona. Ngazi zonke izinto zasesontweni. Nomfundisi agcine sengikhonzile. Kodwa ke manje inkinga esontweni kwakunendlu eyayingangenwa umuntu. Engangenwa umuntu ehlala ivaliwe nje. Shuthi ngelinye ilanga asibize umfundisi siye kuyona lendlu nomunye udade asibize omunye udade sahlala. Yani lendlu yenzwani ngokubuka kwani before? Asazi ngoba umfundisi ukanyamalala 2 days nje angaziwa ukuthi uye kuphi. Engene kuyona. Oh yeah. Aye sihambe nalo dade esahlala naye omunye athi asize kuyona ke indlu. Hayi ngiye ke nangempela. Mangifika lapha kulendlu kukhona abantu abakhuluma, umfundisi uhlala esihlalweni bamkhothamela abakhulumi labantu. Anginazo ngibabona labantu before. Asikaze sibabone. Singangiqala nje ukubabona. Okay. Yebo. Bayamkhothamela labantu, umfundisi ahlala esihlalweni bamkhothamela kodwa abakhulumi. Abakhulumi. Shuthi ke usenjalo mina ngiphaphame sengisegaqweni. Shuthi ngisiza omunye umkhulu mengisiza ngathi kade ngifakwe inaliti emzimbeni, ngijove ngeinaliti. Shuthi bese befuna ungenza umhlatshelo wesithwalo sakhe umfundisi. Wena ngasikhathi ugcina mhlawumbe siyithathe nje kahle slow lento. Ngasikhathi ungena lapha kwenzakalani? Wazama ukubaleka uma ungena kulendlu noma kwenzakalani? Ngazama ukubaleka kodwa ngahluleka.
uyigcina phi la uyigcina wena ungena kuphela ubonga ngigcina ngingena nje ngikhumbula sikwenzakalani emva kwalokho. sure then leli khehla lidala lekuthola ke emgwaqeni sewuqulekile lapha Uqulekile shuthi ngabe ngaphaphama la ngithola ikhehla ngifakwe inaliti umzimba wonke. La ngithola ke la ngithatha la ngilapha ke emzini walo ngahlala unyaka wonke nje lapho. Ngilapha. Uyakhuluma? Ngangakhulumi, ngangifunza nje ukudla. Ngifunzwa ngimuntu ejamile nje ngenzi lutho. Sure. Manje leli khehla lethini mali kuxoxa? Liyangixoxela ukuthi ngisho ukuthi ngesikhathi kade ngisakulendlu ngingazi ukuthi kwenzakaleni ngaphupha engathi ngiphupha uma wami. Uma wami ngibuza ukuthi ngifunani la. Shuthi ngingamphenduli. Bese-ke sengiphaphama sengisemgaqweni ke sengibona leli khehla lingitshele le khehla lithi ngisindise uma wami ngoba kade umfundisi efuna ungenza umhlatshelo wesithwalo sakhe. Sure. Eshuthi la kulendlu le engeniswa kuyona yona ndlu le kunabantu ababa umhlatshelo wakhe abamkhulekayo suke ehleli nabo zonke le insuku ezimbili masuke enyamale. Yebo. Mawubuka nesimo sebandla sonke nje lalinjani ibandla powerful linabantu abanjani? Lalinabantu abaningi ibandla manje into ezeyangiletha la ingoba ngifuna ukuxwayisa laba abasekhona ukuthi angazi ukuthi ngabaxwayisa kanjani ukuthi baye kuya khona ngoba phela umfundisi ube umuntu ogangile. Manje angazi ngabaxwayisa kanjani. Usekhona umfundisi? Akasekho. Kukhona abantu. Sekhona umama umfundisi. But kusaqhubeka ngepace efanayo. Ibandla. Uke wakhuluma nomkhulu lo othi wakusiza wakulapha ngodaba lakho lokuthi ufuna ukuyoveza lolu daba lapha? Cha bengaze ngikhulume naye kodwa bengicabanga ukuhamba ngiyokhuluma naye. Yini oyibonile yona uzuthi ufuna ukuxwayisa abakhona mhlawumbe abalingana nawo esikhathi usangena lapho babona beyakho? Yebo bakhona angibabonayo bese lokubehamba beyohlala khona abancane abalingana nami ngalesa sikhathi. Yebo. Asathi sibeke nje emuva ngoba uqhamuso usitshela ngomamncane ekulanda ekuyisa la ngesikhathi uhlushwa lemoya semncane ukhula kwakukhona uma kukhona abani yiphi enye imizamo yakazanywa before mamncane afika azokuthatha ekuyise lapha? Uma wami wayekangihambisa ngiyothwasa kufike kungalungi. Kungalungi nje bathi bayangithwasisa kungalungi. Qhubeka ngihluphe emoya. So mawubheka wena ngokwakho njengamanje njengoba uthi leli bandla liyasiqhubeka la operate nesimo sakhona ubuka sento efanayo. Impilo yabantu abakhona abakhonza khona uyibona kuphi? Angiyibona ngibaboni bephumelela ngoba nje nathi ngalesikhathi sasihlala khona sasingaphumeleli izinto zethu zingacaci nje ngiyibona bephumelela ngoba kwakuphumelela yena umfundisi shuthi namanje kusazophumelela yena umama umfundisi lo seselo sekhona. Uphi umamncane wakho? Umamncane wami usekhona uma wami usewashona. Usakhonza? Yebo usakhonza. Wathina sikahleli kubola lekhehla unyaka wonke wathi kwenzakaleni wachazeleka? Azange zachazeleke ngoba ngasaba ukuthi mangimchazela mhlawumbe uzohamba ayosho ngoba umfundisi wayesakhona ngaleso sikhathi ahamba ayosho esontweni bese kuyazwakala mhlawumbe aphinda ngilandela athola ukuthi angishonanga ngasinda aphinda ngilandele ayongiqedela futhi. Wena shuthi since wasinda awuzange uphinde ukwazi ukumbona umfundisi nje ngamehla akho? Cha azange ngiphinde ngimbone. Nokushona kwakhe wezwa sekuxoxelwa abantu? Yebo. Hey, awusathu sibeke nje mhlawumbe ke silande kancane sizwe ukuthi ngesikhathi kusekahle sonto lingakaveli zonke le gigaba wawuphatheke kanjani beside lento yakho emoya nani wawubona kuyindawo enjani le? Ngangibona kuyindawo eright nabantu begcwala nje kukuhle nami ngibona ukuthi ngiyasizakala ngiyalapheka futhi. So njengamanje ufuna ukusizwa ngani njengamanje ke? Ngifuna ukusizwa ngokuthi ngixwayise labantu abasonta lapha esontweni ukuthi alilungile lela sonto. Ngibachazela ukuthi nami ngasinda kanjani manje angazi ngenza kanjani ukuthi ngenze njalo. Unaso kodwa sibeni sokuyixoxa lento? Sikhona. Awunayo into ukuthi mhlawumbe uma uyixoxa ingasiphindi ibe umngozi kuwe? Khona umama angithembi ukuthi mhlawumbe ngasangenza into embi ngoba angabe azi ukuthi umkhwenyana wakhe naye wayenzani.
ngingazi kodwa ngoba phela umuntu ngiwuzumazi. Umuntu wakhe lo ngithi babephila ndawonye. Yebo. Wazi ngani mhlawumbe naye umkhwena wakho kuleya ndlu nje leyo uthi ukhuleka kuyona? Kodwa ngiyafisa ukuthi ngibatshele abantu baxwayise ngaleya ndawo. Ngingahlali ngithule, kungcono noma ngiyifake ngifele iqiniso ukuthi bengixwayisa abantu. Abekho abanye abakwenu ozalwa nabo esizweni sikamama noma mhlawumbe okuwena wedwa? Hayi sasiba u4 ekhaya. Bapha abanye? Abanye sebeyidlalela koGoli, abanye bashada. Osala nje. Kasala nje. Kulungile siyakuzwa ake sibheke ukuthi ke niphawula nithini kulolu daba olixoxa uma la sidlulisela udaba lakho ukuthi wacishe waba umhlatshelo wemfundisi thizeni owayezama ukumthatha amphendule into ethile ukuze athwale ngaye. Uthi ke kulolu daba lakhe wasindiswa yizwi likanina ambona elele angazi noma elele noma equlekile kodwa uthi lambuza ukuthi udinga ufunani la emva kwalokho waphaphama esemgwaqeni thizeni la acoshwa khona yikhehle lalapha ngemithi yesintu elamntakula ke lamlapha unyaka laselimtshela ukuthi wena cishe waba umhlatshelo wekamfundisi njengoba umfundisi wakho wayethwele. Njengamanje ke Ncapha abhekene naye leyo ukuthi njengamanje ibandla liyaqhubeka operate umfundisi akasekho kodwa unkosikazi ukhona, ibandla still remain the same, abantu baqhubeka bayeza nabalingana naye ngalezi zikhathi zakhe uyababona behlala esontweni njengamanje benza umsebenzi ofanayo nalowo wayenziwa uyena njengoba yena angena uthi unemimoya eyothandazela futhi wayibona leyo moya iphela ingakho ke aqhubeka wahlala. Njengamanje unenkinga ukuthi ufuna ukuxwayisa lezi izingane ezincane ezihlala lapha ukuthi cha ingane zakwethu balekani ngazo zombili kulobungozi obukhona kuleli thempeli. Asazi asiyinekeke ezithebeni siza ukuthi wena mawuyidingidwe icubungula njengombukeli weBlack Life ojulayo ngokucabanga nokucubungula uthini ngalolu daba. Asilwe namakhola kodwa silwa noSathane osemakholweni. Gama lami King Sichaka ngwakaluqa nisale kahle.